internet ile ne TV ne yonke lento yenze kwaba easy nabathakathi baye advertise lapha bawuposta ngophepha umuntu. Uma ungahlele qoma zonke ingane zamantombazane zasemndozo ayithatha uJesu ivala amathanga izwe lophila. Amen. Kuphela amaphara. Hey, kuphela ingculaza. Nabakhiqiza amaphilisi okuhlela iyo imboni. Nabakhiqiza amakhondom iyo imboni. Bangathiwa nje ingane zamantombazane ivala amathanga ziningabi izinto engalunga. Laba vela sebonakele nalaba sebezelwe kulungile sobakhulisa kodwa musana ukwandisa ubupha nini nizake emuva vala namathanga. Shumayela lokho nje. Amen. Ngeke kodwa wavala amathanga uJesu engekho. Wavala kohamba kushise. Bobuza intombi zomhlaba. Ziwavala amathanga kusho ukuthi ziwavala mahala uJesu akekho kushise. Bese kuba uyohamba efuna abafana afune no Ben 10 no Ben 30. Afune nje ukuhamba evuvuza. Ngathi seyiphethe kahle kwaphela u30 years eyiphethe kahle. Hambe vulela zonke idwedwe lezi engakwazi nokuhlafuna ushephisi. Mama ungena Jesu awuvuyisi idomu uma ungena Jesu. Umuntu ongena Jesu uyisidomu kabi, uyisidomu efundile umuntu ongena Jesu. Uyisidomu ubona ama decisions awathathayo. Ukuthi lo muntu akana Jesu kodwa ufundile une degree, uyintombazane uthisha iyafundisa iunesi ihamba iyothenga isubsidy emadadeni ivalela indoda ithole nje umfana ongakwazi ngisho ukwasha iunderpant ihlale naye imthengele iforum ihamba iyothenga iCorolla ibhalise ngegama lomfana ivula ama-account yenze yonke into umfana ifake esikweledini ayithengise Uber ngegama lakhe mhla umfana eyala iyokhala kuphela 7 weeks. Oh, yes. Ubantu lo muntu uyile enyuvesi kodwa akafundisekile. Amen. Ingoba ushoda ngoJesu. Amen. Kwafika uJesu. Umuntu owamkela bonke abantu. Wamkela konke nje uJesu, wonke konke. Uyabutha nje uJesu. uJesu uhola ibonto yakwamasipala. Amen. Ngiyamtshela kodwa akabuthela ukuyolasha njengemoto yakwamasipala. Yena ubuthela ukwakha kabusha. Njengoba usibona nje sizidalwe ezintsha nathi seza sima napha. Amen. Hey. Ngoba isona sikhe esincane. Asikhe esikhulu. Hayi phela mawufunda incwadi yamaRoma isho njalo. Ithi inkokhelo yesono ayibalanga mamathi yathi ezinde ngangoqwabe uyafa imfishane awufi cha. Ithe nje inkokhelo yesono yini? Yathi kodwa isipho somsa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakathi endodaneni uKristu Jesu. Awukwazi ukuba nokuphila ungena Jesu. Noma ungaphefumula ugqoka amakhosi usebenze kahle mawungena Jesu ufile. Amen. Sibona ngemisebenzi yakho. Umuntu uyaphila uma uhlalela ukuthi ufundile kodwa uhlalela ukufaka isinemfu ngaphansi kolimi. Siwazi waba nembobo einsinini. Umuntu ophila akayenza nje leyo nto leyo. Wahlala umuntu ufundile kodwa futhi lesinemfu inzima kakhulu. Basibhema yonke indawo. Asibhema yonke indawo enhla nasezantsi. Kodwa uJesu afike. Asifundeni ke chapter 1 Matthew. Funa sisheshe siqede. Wakhazimula uJesu
Sayelela eGalvary wathi kuphelele wathi kuphele wathi kufisiwe abasiyabonga wakhazimula uJesu wakhazimula uJesu sayelenga wathi eyayisimangale yabethelwa nayo uJesu incwadi yamaqala ngoba ikhona incwadi yamaqala uma ungena Jesu noma ungasonta Sunday to Sunday uma ungena Jesu incwadi yakho yamaqala idatshuliwe incwadi yenkali idatshulwa mhla wemkela uJesu mhla wemkela uJesu iyadatshulwa incwadi yenkala unikwe igama elisha lokuthi noma wathi isifebe sasemndozo kodwa mawusufike kuJesu bizwa ngomntwana kaNkulunkulu noma wathi isidakwa sendawo kanti uyingwazi umbulalo uyikabi mawufika kuJesu iyadatshulwa incwadi thola igama elisha sonke salithola nami ngalithola igama elisha noma ngangiteziwe ngizalwe ngendlela engafanele kodwa ngafika kuJesu nezibongo zami eziningi ngathola igama Jesus haleluya awudingi into eziningi awudingi into ezikhokhelwa imali udinga nje ukuthi wenze isivumelwano